Ngiyabingelela bazalwane egameni likaJesu Kristu. Usuku oluhle akudalwa uNkulunkulu angadalwanga yithi. Besizocela sisukume nje ngomkhuleko ngoba konke kudalwa uNkulunkulu ngeke vele sikwenze ngaphandle komkhuleko. Alikho igama elimnandi igama lakho igama Nkosi siyabonga Jehova ukuthi ube ngathi Nkosi wena uNkulunkulu ohlelo losuku namanje Jehova sekulunye Nkosi yami uhlelo okudalwe wena siyacela ukuthi Jehova nasi siqala liluselo uhlelo sicela ukuthi Nkosi ube nathi Nkosi yami usinike amandla namanje konke sikubeka phambi kwakho egameni likaJesu Kristu uzophatha amen. Haleluya. Besacela bomncane azomungela Ngoma DJ. Omncane azongena. Tetele ngoma DJ. Sesiphumile mthandazo nathi DJ. Somukanisa pala ngoba
wakwakhulete lo u-anti kahleni ngiyanebukela egameni lenkosi mina Yesu amen. Ngenxa yesikhathi bazalwane kubhalwe la uMamkhonto okuyena ozomukela abasemzini kulandela emva kwakhe umfundisi uGwala bese uba usilindile ozobongela abangani mase uba uPhehla okhulumela umalumekazi uMamkhonto ozomukela abasemzini ozokhulumela abasemzini mase uba emva kwakhe umfundisi uGwala mase uba usilindile ozobongela umngani wakhe mase uba uPhehla ozobongela umngani wakhe mase uba usilindile uzokwenza isosebenzele ngenzela ukuthi bonke bebe seduze ngenxa yesikhathi. Sacela udlulela phambili sacela umalumekazi uMamkhonto. Everything is it, never return in the past. Didn't think that I would last. Never stood up in my dark past. Never had to understand. I know I love you. It's only God will. My mama, Jackie, Daddy, and my family. Star spirit never look back. My kingdom, my kingdom, I've been like a bird. I'm never stuck Ngiyabonga ithuba engilinikeziwe ukuthi ngizokhuluma noma kade ngingaziswanga. Kubuhlungu ukuthi eneke kuthiwa woza manje kade ungasizo sokuma. Hayi ngoba mhlawumbe ngingakwathi ngikhuluma phambi kwabantu kodwa noma ngabe ungatshelwanga kuyathusa no. Angizona kahle hle ukuthi ngizokuthini kodwa njena ngizobeka njena njengomuntu osethe ukuba mkantshukumvu. Ngimla phambi kwenu ngimele umndeni wakwaQwabe. Mina ngumalumekazi kaNdlovu. Ngingumama kaNdlovu. Unkosikazi kamalume kaNdlovu. KwaQwabe ke kwaNdlovu akusekho umuntu omdala. Ngicabanga ukuthi sekuyimina umama kaNdlovu. uNdlovu ingane kaSibiza wami ongasekho emhlabeni futhi. uNdlovu ngibiza ngoNdondozana. Mamezala wami wayebiza ngoNdondozana nathi ngibiza ngobani ngoNdondozana. Nginomlando nje omude engawukhuluma ngebhadi ke engihamba nabo bazongibuka kabi ukuthi ekade sifikile. Kodwa nje ngakhuluma ngazoshaya u7. Yebo. Kulo muzi wakwaQwabe ngashiya nomsebenzi ukuthi ngikade ezingane. Baningi abafana bodwa ntombazana. Ngiyazama ke ngibambe kuphunyuke ngibambe ngiphunyuke. Ngumelumakazi nje mina onenhliziyo ogada ini abantwana kodwa ngenqinamba ethile ngihamba nami bangiphunyuka. Njengamanje izela phambili ukuthi ngizobonga uNdlovu ukuthi angitholele nangu umakoti. Njengoba ngithe nje kaQwabe akho umuntu yimina ngedwa umakoti wakhona. Umalumekazi wakho. Wathi bathi uNdlovu kuza umakoti. Hey ngajabula. Ngathi angisezi kuba ngedwa.
namanje sengizothumela ngithi makoti awubheke lapho wehle ngifuna nje ukuthi wazi sisi ukuthi njengoba nje uzogana abaqwabe uze ekhaya nguma wakho mina ngizothanda ngane yami uma nawe uzongithanda ngane yami umamezala wami mina uMambatha wayengithanda ngane yami wayengibiza ngoThemsile igama lami wayengibiza ngoThemsile athi akusimakoti le athi uThemsile nami ke hle ngibiza ngobani ngohlelo angizikubiza ngomakoti ufana nani nomina enhle kumina ndodakazi yami you are my second daughter nganyami uzophatha kahle uma nawe ungiphethe kahle ungangithathi njengoba mezala nganyami ungangenzi mamezala ungangenzi umuntu omumbi ozokucontrola kumyeni wakho ngizobe ngumama wakho ubeke kuphi na esifubeni nawe ke uncike kumina nganyami uma unenkinga uze kimi ngiyazi ukuthi umshado ozoqala njengamanje nganyami unenkinga eziningi mina ke kade ngangizibone isikele semshado uma unenkinga enganyami uze kimi uNdo angizombheka kakhulu ngoba uNdo umuntu wesilisa ngizopheka umakoti kakhulu kuthiwa umfazi oyisula uyawubhidlisa ngezakhe ini akuzungathi qhu bese gijima yakuphi uzale ekhaya ngani yami usini ngibona nje uNdo wenza uA no B no C ngoba mangabuza le ekhaya wazami uze kumina nganyami abale ekhaya bona bazokubuka kabi bomfundo bazongibuka kabi noma wena sekuhamba kahle kuwe uma unenkinga ngikhona nginguma wakho woza uzongibikela engikwazi ukuxazulula ngizokuxazulula ngiyeke ngane yami sengishilo ngawo ukuthi mina ungane yami ngizogona nawe ungigona ngiyemndo nje kancane nje uNdo hey wendo ndozana yendlela osihamba manje nganyami ayincane wathi umuthi enemalumekazi ngoDisemba wandela ngobani ngoMarch uthi ngoDisemba kuyobe kunje engathula ngacaba ithini lengane lo ngimbuza Ndo uhamba kanjani noma konke ke bangakaza afike naye kumina uyazi ukuthi kumina aziwa namantombazana bayazi lezi ngane zakaqwapha ukuthi awuzi nomuntu kuyasa uza nalo uza lo muntu ngoba usunjani na uzohamba la ini indlela eyakuphi eyala emshadweni bayazi abanye abalabashela ngaphandle ukuthi nothi unengane eceleni ayizi kumina ingane ngoba ngaliza kumina kuze ngane engakhi khoza amantombazana amangaki kumina uhle umlethe kumina uNdo kulonyaka beqala ubona uhle kade abakhona bona bengisho ukuthi khona uhle khona uma kasibani wabangaze ngeze ngimbone ngoba uNdo hle uyangihlonipha uyazi ngomalumekazi wakhe noma nguma wakhe uthi manje Ndo kumina akho umuntu esekhaya oyina omama yimina angisho kathi Ndo angisho kathi mama umakoti kaNdo ukuthi sengungqoshishilisi konje ngini ngomzali wenu amen ngizowabukela ke hamba ngidinga ba mic le mina bese lezi zami ngokhulukazi ngizowabukela ke umakoti wethu uhle engimbiza ngohle ukuthi bese ngaqwabeke bakithi aphile nje kahle azi ukuthi ufike ekhaya meze kwami meze kumina athi ufike ekhaya mafana imicimbi esiyenzayo akhululeke umntwana kube sekhaya enze afuna ukwenza ngihamba ke nomzala bethu base abasebambatheni abakamamezala wami baqhamuka eGoli abanye konje ngikuhlungu ngoba yena sekulate manje sayakude lathi siye eThekwini bona bekumele bahamba eGoli ude ngebhadi ngoba sekulate manje ke basahamba indaba yesikhathi ke bakithi iyahlukumezana ke mabe wenziwa into delay isikhathi ukuthi wenziwe izimcimbi abantu bayaphuka yini na imoya ndo next time ngani zami imcimbi
ngizama ukuthi nithi into zenu ukuze ene phele kahle. Ngiyabonga ke bantaba. Ngizokuba mude ngimfishane kakhulu umzuzu munye nje ukuthi sibusise kodwa akubusiswa singadlula ngeendaweni ezithile. Haleluya. Haleluya. Nangu umhlabeleli wakulesi sikhathi uthi ngifisa ukuba nemali eningi. Haleluya. Siyabafisela ke nathi ukuthi abafowethu laba babe nemali ngoba umsebenzi abangena kuwona udinga imali. Bawuzoganwa uqala imali nisathandana usacubuza. Haleluya bangcwele. Usacubuza amagabade usukudedela imali. Haleluya bangcwele. Ungakathandwa usacubuza nje. Usakhipha umuntu niyohlala endaweni. Haleluya bangcwele. Kuze nizovumelana nize nizofika emalobolweni. Suke kusayiyona imali. Athi umhlabeleli wakulesi sikhathi ngifisa ukuba nemali eningi. Haleluya. Ngicela sihlabelele. Siyabonga kakhulu. Mawuthi umhlabeleli nje sifisa ukuba nemali. Haleluya. Siyabonga. Zonke izinto zenzeka ngemali. Ukudla kade sikudle ngemali. Umsweke esiwubonayo imali. Haleluya. Ihlala ukudla esibonayo. Decoration, amakamera, imali.
Haleluya bantu. Siyabonga. Kade ngihamba ngizula ngifuna noJesu. Kade ngihamba ngizula ngifuna noJesu. Siyatabelela impela kodwa angizwa le vibe yokuba la emcimbini. Angazi ngoba sebengizamele nabasemzini ngezinto ezithile. Ngiyayibona ezinye kodwa manje spirit ayisizwa. The spirit is gone. It's gone. Ngicela ukungababezeli bazalwane, ngicela udlula izwi lenkosi sifunda izwi elodwa. Ngenxa yesikhathi angifuni ukushumayela. Kodwa inhliziyo yami ithi uRuth number 1 sithathe uverse number 16. Hallelujah. Ngena sibambisane sibe ndawonye. Ngoba sifundayo ithi ke Paul wathi ungancengi ukuba ngikushiye. Ngibuye ngingakulandeli ngokuba lapho uya khona ngiyakwakhona nami. Nalapho uhlala khona ngiyakuhlala khona nami. Abantu bakho bayakuba ngabantu bami. uNkulunkulu wakho abe nguNkulunkulu wami. Asibane namehlo. uNkulunkulu omuhle othembekile nangalesi sikhathi izwi lakho Nkosi livela kuwe. Ilona Nkosi esisebenza ngale egameni lika Jesu manje kube phakathi. Amen. Amen. Ngifisa ukuthi sizoyibophezela. Amazwi asho njalo namhlanje athi sizoyibophezela. Haleluya. Kunena umnawethu nawe sibali sizoyinikela omunye. Lithini izwi lenkosi uNkulunkulu wakho uyakuba uNkulunkulu wami. Okusho ukuthi nobabili njengoba sengila nithatha lendlela nimunye. Konke nikwenzayo nihlela nindawonye. Uma kwenzeka iphutha kufanele ubuyele uyolungisa amaphutha. Ngiyamthanda lo mama. Lo mama usuka la? Unzima lo mama. Sibali unzima lo mama. Ngiyakubona mina ukuthi uyenkingeni uma uya kulo mama. Unzima lo mama. Haleluya. Sibali. Lo mama unzima lo. Ufuna ukuthi okwenzayo make sure ukuthi kuyaqonda. Ngoba umuzi wakho ngeke ume uma ungaconsultanga lo mama. Uyothiwa wonakele sibali. Uyabona abakoti emakhaya bayahluleka ukuhlala nomamezana. Ngenxa yokuthi ibhodo mawuqondana nomamezana oshisayo uvela ungazi ukuthi uzombamba ngaphi uzomthanda kanjani. Kodwa kubiza ukuthi wena ubekezele. Bekezele ngoba lo mendo uhlelelo uNkulunkulu awuhlelelwa ngabantu. Uyabayeka abantu wefe wazi ukuthi nangu umyeni wakho ubheke yena. Lithini izwi lenkosi baHebheru 13
okubalekile ukuyiphatha kunina nobabili lithi lizwi lenkosi umbhede wena ufanele ungabi nayihlisa ungathi wena mna kwethu ngoba usumthathile hayi vele sengimlobolile lesengayikhululekela nabanye abekho abantu njengoba umkhetha phambi kwethu fanele ukuze umuzi wakho ume ningabangi phone page amafoni seniyaxabana nilale ningabhekani ngenxa nje yefoni siyazi ukuthi abantu mabengena manje abayi-understand indaba yomshado. Umshado umnandi ngokuthi nina nobabili nithandane. Ungathi uthi sengimthathile usefunani manje ngoba sengimthathile. Yilapho kuqala khona uthando. Fanele ubeke phezu kwetafula uthando. Owathi umthanda ngalo nje fanele umkhombise. Ungamthathi la uyombukisa ngaye kubantu bakithi. Yebo. Kade uthe wena uyamthanda. Fanele ukuthi umthande kukubi kukuhle ngoba isinqumo senu sithi uNkulunkulu wakho uyoba uNkulunkulu wakho. Akagcini sekuNkulunkulu wakhe sithi wena hayi uyamshiya. Agcine sebhajwe yethu einkingeni zakini kodwa walethwa uwe. Fanele nazi nje ukuthi njengoba nithatha lesi sigaba niyabekezelelana akukho into ehlula ukuhloniphana. Othandweni ndisakhi sothando ukuhloniphana kanye nokwethembana. Haleluya. Afuneka umuntu ophendukileyo ophendula ifoni ema-toilet. Aphendula ifoni ema-toilet asuke la mhlambe kwabanye nje ukuseyive ngomama othungayo. Aphendula ifoni athi ma kandikhuluma nawe. Umama othungayo kwabanye kodwa umkakhe kuthina. So kufanele ukuthi nethembane nje nihloniphane ngoba isakhi sothando sisodwa ukuthi nethembane nithandane ukhiphe your best. Uthando lwakho lokugcina ubeke phezu kwetafula. Siyobona ke ngibugadile mina kwethu ngoba le nhlobo le inhlobo ethandwayo nami ngenango wami. Fanele wena nakwethu ubuke kithi akashawa lo muntu yambona muhle kanjani wenziwe wena fanele kungamjikeli egcineni usuthi khona izichitho zabantu ake singadlali ngezichitho zabantu sikhuluma ukuthi umkami ngeke ngimshaye ngoba ngiyamthanda sichitho onosichitho angimshaye ngoba ngithe ngiyamthanda singamfike senama ngiyabona nobe muhle njakabe muhle kanje siyabonga esebekubuka kabe sebejaha ukufaka into yabo. Yebo. Haleluya. Hayi. Sengikhulumeleke njalo ngabe. Ayinamandla. Ephakame. Egameni lika Jesu. Niphakame egameni lika Jesu ngoba siyayifisa le ndaba ukuthi ihambe kahle. Iqale kahle ake sikhuleke uNkulunkulu omuhle othembekile izwi lakho Nkosi linamandla nayi Nkosi indandatho moya ingcwele zihlelwe yibo moya ingcwele esize ngabo sicela ke Nkosi kube kuhle njengoba Nkosi beyifaka kube Nkosi isifungo sesethembiso ela ke nakwethu ibambe bese usha amagama awazi ukuvela kimi amagama ipenye mic ngicela ukuthi usho amagama amahle umuntu wakho amahle uthi nje namhlanje kunamuhla Ubhekile mamatheke umuntu wakhe into zakho lezi Angisiyo umuntu okwazi ukukhuluma kakhulu kodwa ngithi sengilushozi ngale ngifaka la namhlanje ngifisa ukukuvikela ngiphathe kahle wena nomntanami
up until kube ngunaphakade. konke ngikwenzayo ngibambisane naye. Angisakikizi kahle mase nawo Nkosi umsebenzi sicela ke kube kuhle Nkosi yamakhosi kusukela manje indlela Nkosi iyodwa sicela Nkosi kube njalo moya ingcwele awuboshwa nguwe manje akwahlukaniswa umuntu sicela ke kube kuhle Nkosi kuze kuyoshaya isikhathi sokugcina lapho ke Nkosi yamakhosi okwaziwa nguwena Nkosi yamakhosi sicela ukuthi ube nathi egameni likaJesu manje wephathe amen. Sindile bongela umngani wakhe. Ngibingelela nonke ekhaya, ngibingelela abashozi, ngibingelela abakhulu abababi ombunga yeye ibona isingabo la namhlanje kube ngekho umbunga yeye ibingekenzeke mfana ngizele ngizobongela abangani it's a pity ke ngoba abangani babo babili so ngizobabongela ngoba u2 bangani bami esekwenzekile ngicela kaNkulunkulu bakhona kukhona konke even ukuhlangana kwenu akusibanga khona ukuthi kuzobokwazi kwenu ukuqonda kwenu kukhona konke okuzokwenzeka kusukela manje okuzokwenzeka kusukela manje hle obhekana naye kakhulu uNkulunkulu makoti yamfasa ibhandi ufikile bese yasithulela makoti uyalifasa ibhande abhekane noNkulunkulu kukhona konke bakudedelile sisi uyosebenza manje asiboneke imisebenzi yamakoti sicela ukuthi ube umakoti ohloniphekile njengoba sikazi uhloniphekile uzithanda ungathi masufika lapha emzini ube umuntu esingamazi qhubeka uzithande uhloniphe umuntu wakho niqhubeke nje bambane ngebhandi bafo uye yena lo umfonile uye futhi lo mkhethile phakathi inside qhubeka naleyo ndlela bafo ayikhenye nje uNkulunkulu anikusise uhlelo lenu luhle ngiyabonga
endlini. Amen endlini. Usekhulumela umfundisi. Usekhulumela umfundisi uqedile igama. Ngithi inkosi benaye. Afowethu leli thuba ethathwa lezingane lizimo. Leli thuba ethathwa lezingane lizimo. Lifuna uyimisela. Kuyabanjiswa lothandweni. Manje wageqa ngapha kuyaphela. Kuyabanjiswa lothandweni mkhwenyana. Lokuyithanda lingane yami usasa ungayibala mabaleko. Angufuni ke lo. Ngiyakuthanda into kaDuyeza ngiyayijabulela mkhwenyana. Kodumendo unzima engiwe. Kuwale nabangani osuganiwe. Ungezwa ngomuntu ungezwa ngomuntu ngomndeni wakho. Yebo baba. Bokutshela bomndeni mawukhose kunzima khona. Amen. Kunjalo nje. Akuke zokumelana ngibonga nje into ezomkhwenyana. Ngibonge nezihlobo zonke njengoba igcwele zingaka nje. Zizosibusisa emsini kaBaba. Ngoba omncane nawo lengane. Endo baba wayo. Kaloko ke Kenya ke mna ngaye angikuru ukuthi ngane kube khona kunzima khona bokwethela khona asiqonde sithi ngqo. Ngiyabonga kanza kwethu lenikhona la endlini uNkulunkulu ekhona asephakameni anibusise nonke. Amen. Akukho okunikeza ukusho mina ilokhu ngibonga lezi ngane nje kuphela. Kodwa umenzi uzima. Uzimani lokho kambe gogo. Kodwa sibona nabantu. Kwenyana awunawo ukwazi ukuthandwa abantu. Kaswa mngifike. Akunayo impamvu bakuthi ngezwana nawe kwezwana. Angifana lokho. Hayi ngithi namba yethathe lethuba ngizobongela umngani wami esengiphile naye isikhathi eside umngani wami lo uyiqalile lento wayiqala wangibuza ukuthi mhlambe mina ngalesikhathi ngiyenza ngayenza kanjani anga improve kanjani lokho engakwenza
so wayiplana ngam-advisor ngiyabonga namhlanje ukuthi le mpumelelo into yakhe yinhle ngiyambongela umngane wami lesigaba sempilo asethule kusona ngiyabonga. At the count of one, as you may be done, that was for the Sibafisela, the prosperity, we find on a penny, and a Koboko. 3, 2, 1.
ngiyafisa ukuthi ngivele ngiphaphe ngime phambi kwenu. Igama lami nguZandi kwaKaMbhele, ngisebenza noLindo. Bangicekile bengalindele, bathi ngicela ngibasikise ikhekhe. Lukhwenyana namhlanje sike ikhekhe. Uyazi mhlezi ngikubiza kanjalo ngithi bafozi. Namhlanje ilanga lakho. Ikhekhe usize lidla buthiphu. Bekuthi uqale ngemuva baba. Uzoqala ngemuva. Wena ezoyikhethela ukuthi lidla kanjani. Ndiwe awukwazi ukuncisha ikhekhe. Usathi ukhathele kanjani. Uyazi ukuthi umzimba uvule. Uthi baba bethi mama. Sile moyeni kodwa mengabethi ma ikwazi ngazi uLindo phathela hlekiwe ngabe ekunika inkinga uzophila naye ngabe wena unika inkinga uzokushaya uyazi ukuthi yena ngiyiphathe uzokushaya ngibona wayesisa uyena lo nangomuntu uBrian lasifika phesapheso wakho ucipho akutshalana ngathi inkinga amzwani nazo abafazi benu mina bengihamba nani impilo suke iqathile bathebele angikwazi ukwenza lutho izancinza ayipele ikhohlwe
bakhonyana bayibongele nje kumina ukuze bese siyaqhubeka-ke seningenza ngokuthanda. Ladies first. Ngiyabonga abazalwane ukuthi nize emcimbini wethu lahlanganyela kanye nathi. uNkulunkulu wangigcina nisuka le kude nawena ukusukela naze nafika la nizohlanganyela kanye nathi kakhulu nabala endaweni nabakuboama bonke abantu abala ngiyabonga kakhulu ukuthi bafikile bazosupporta. Ngibonga nabasebenzi engisebenza nabo. Baba ekhaya nabo ukuthi bafikile. Ngiyabonga Nkosi Nkosisi. Sanibonani. Ngithanda ukuqala nje ngibonge kona wonke umuntu okwazile ukuba khona namhlanje. Abanye sisuka endaweni eyikude kakhulu kodwa abantu sibekezelile ngabe kuba khona inkinga kuthiwa sifike ekuseni la ngo8 kodwa namanje sasekhona abantu azange bathukuthele even though inhliziyo besebona ukuthi ayisekho right kodwa ngiyabonga ukuthi bakwazile ukubekezela sesibe khona. Abantu basuka le koThekwini khona auntie abasuka eGoli khona abasuka kuphi ngibonga nje isupport yenu nina lonke nikwazile ukuzosupporta la kumina okukhulu ukuthina kakhulu siyabonga kakhulu. Hallelujah.